Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane lapha ku Facebook epagini laseNdlunkulu kusuke sinamathambo osukwini lezwe ngalesikhathi ke Ndlunkulu ipost ukuthi ke mema wonke uZulu kuba ke makaphelele kwesandlwana ngomhla ka22 kuyona ke kwephezulu ngalesikhathi ke Ndlunkulu ifaka amavideo bekade ke mema kuZulu wonkana kuba ke mawuphelele ke lapha ke babeke sebethutheleka khona ke abahlali beyonxenxa kongangeswe lakho ukuthi akamusa ukuhlala ke phezulu kweswi ebenike asikahle ukuthi ke lilodwe elakhe asidingi nje kamaningi sidinga ukuthi akhiphe nje kiswe elilodwa elingenasa ubona futhi elingenakufanelisa elilodwa nje izwe lidingayo elidingekayo ukuze ke bekwazi ukukhuleka kabahlali. Lokho kwenza ukuthi ke iNdlunkulu igcine ke ithatha ucingo ifonela kuMangobese uJacinto nokuyilapho bekade kudinga into kabanzi ngendlela ke lena kokuphethwe ngano noma okufanele kuphathwe ngayo abantu ke bokufika kuzokhumbuleka ukuthi ke phela kuMangobese ubonakale ke ebanjwa ngapha nangapha kuze ke nje ke lapha kuvela kumtsintsila ebanjwa ke elwela ukuthi ke mababuyele kwela kuba bokufika phela uMangobese uthi akekho umuntu ongenali kubo ngakho wonke umuntu akabuyele kwela kubo kubuye sengazi ukuthi kuhulumeni ke uyihlaba inhlali kanjalo ke neNdlunkulu kaZulu futhi nayo ke futhi ke ihlaba inhlali lento kodwa ke lokho kwenza ukuthi kosukenikelwa isolo bekubona ukubaleka ke kweMarch in March eyasungulwa ke uJacinto Ngobese babeke sebemfonela ubeke sekuveza uJacinto ukuthi kulitholile ucingo oluvela ke Ndlunkulu olumayelana ke naye ku social media noma ngokwenzakala ke kuma social media uthi kuyaqinisekisa ukuthi ke nembala cha ngempela utholile kucinga iNdlunkulu kaZulu ibeke sikhuluma ngomlomo kaMntwana kuThulani wasezibindini ukuthi ke impela nje ke lapha ukuthi ke ongangezwe lakhe ke uthembisa ukuthi ke uma ngabe kiwe ke sandlwane uzoba nenkulumo kayibhekise ke esizweni ngqo mayelana ke nodaba kolithinta kabantu bokufika uthi ke uMntwana Thulani uswile ke noma kuzwakele ukukhala ke kwabantu ke baseningizimu Afrika khulukazi kaMazulu eKZN akhala ngokuthi ongangezwe lakhe makakhiphe ke igama ke libe linye kuzokhumbuleka ukuthi ke phela ke isilo ke Sikhotheme umnumzane nje ke lapha noma nje ke lapha ke isilo ke nje kuzwelithini sake samemezela lapha kwelasophongolo ukuthi akekho ke nembala umuntu ongenalo ke kubo wake kwatshela kuhulumeni ukuthi ke uhulumeni kawenzeke imizamo ngalabantu ke bofika abagcwele ke kuleli uma uJacinto Ngobese uhamba ke emazwini ke sile Sikhotheme esathi ke umuntu noma ke inkankane nenkankana liyohla umsundo wangakubo la memezela kophongolo samemezela uphongolo isilo ke Sikhotheme qede ke yashinduka eThekwini naseGoli bathi ke ngani usekhulumile ongangeswe la ngalesikhathi ethi uma kungenjalo uhulumeni ngizosuke ngithi aliyohla umsundo wangakubo inkankane nenkankane kuba sengazi ukuthi ke lo mkhankaso kaJacinto Ngobese uya ngokuya kuyahlondlobala ngoba ke ungahleke nje ke lapha ke bakithi ke nje uvele kwaNongoma nokuyilapho ke abahlali bakhona sebezibophezela ukuthi ke bafuna ukuliclean idolobha lisale ke liclean owala ekhaya abe ngwala ekhaya nansi inkulumo kaMntwana Thulani wasezibindini ekhuluma ke nesizwe samaZulu. Nginibingelele nabohlanga, nginibingelele nabendlula mithi edla kwezindi ihlahla. Umntwana waseyibindini lo okhulumayo. Mina besilo imbubi ngithumile. Ngokuzwa ke imvunge lapha ngaphandle ukuthi abantu besilo kukhona okungabaphethe kahle. Kube kufanele ngoba kuzwakala sengathi manje abantu laba bokufika ikakhulukazi futhi abahlezi kulelizwe ngokungemthetho sebesiphuza inyongo baze beqele ekutheni manje bakhombisa indelelo kubantu bakwaZulu manje ke kuyaziwa nje ukuthi uhulumeni naye waphumela obala ngokuthi abantu abalapha kulelizwe ngokungemthetho nabahlezi lapha bedayisa nezidakamizwa benza konke okungalungile usemkhankasweni ukuthi babuyele emakubo isilo sibambisene kakhulu nohulumeni futhi siyavumelana nokuthi akungabikho ukudelelana lokho esikubonayo ukhona umthetho ovumela ukuthi abantu abaqhamuka ngaphandle uma beza
ezweni ngaphakathi, yimiphi imiqathango kumele bayilandele, bahlale kanjani khona, nendlela yokuyiphatha nokuphilisana nabantu balelozwe. Asikuboni-ke kwenzeka, sesizwe iy'nkulumo ey'vusa uhlevane ezenza ukuthi abantu bathukuthele. Ithi-ke iNgonyama yesizwe samaZulu, amaphaphu phansi izulu, amaphaphu phansi iyalisebenza lolu daba. iNgonyama izokhuluma ngalolu daba kakhulu kabanzi lapha eSandlwane ngomhla ka-22 ngoLwesine kuJanuwari, njengoba sasonke ukuthi kunomkhosi wesikhumbuzo sempi yaseSandlwane eyayiholwa isilucetshwayo. Ngakho-ke ninabohlanga Zulu omhle, ithi iNgonyama yehlisana imimoya, amaphaphu phansi, udaba ayithule iyalisebenza, nohulumeni futhi akathule uyalisebenza, kodwa kumele phela ukuthi zonke izinto zenziwe ngendlela. Sizolalela-ke umhlahlandlela ukuthi iNgonyama ithini ngalolu daba ngomhla ka-22 njengoba sengishilo. Amaphaphu phansi izulu, amaphaphu phansi, sonke siyabona ukuthi kukhona ukusifaka umnesweni lapha, kodwa njengesizwe esihloniphayo nesizwe esibuka izinto ngeselibanzi, ake silalele ukuthi iNgonyama yethu izothini ngalolu daba. Ngiyathokoza nabeqhawe phansi amaphaphu uZulu. Ngiyabonga.